Kwabavelile emndenini kaMajota kukhona uThokozani Langa osebenze kakhulu naye oqoqe abaculi kwaphuma imali eyizinkulungwane ezingama-35 kanti uNtencane yena ushiye ukudla kwathi uMthandeni Manqele benosigwebo sentambo bafike bashiya imbuzi ezimbili kanye nemali. Umasipala wendawo wona wethembise ngokufaka imali njengoba umnyango wezobuciko namasiko KwaZulu-Natal nawo usezinhlelweni zokuxhasa. Sezibuya inhlazane uKhuzani Mpungose utheleke nesheke le-1,000 eziyishumi zamarandi. Ngithi emndenini zihlobo ngabangani nawo yonke indema kaMaskandi silala ngenxeba alwehlanga olingehlanga. uMajota udlule emhlabeni ngolwesihlanu olwedlule emva kokungeniswa esibhedlela esiseThekwini enenkinga yokuphelelwa igazi. Ubese neminyaka engama-39 ushiya emhlabeni izingane ezimbili, abafowabo nodadewabo, kanti uzobekwa endlini yakhe yokugcina ngesonto okhukho kwamaphumulo.